Ningajahwa izigebengu. Sizwana? Yebo. Ngiyajabula ukuthi namhlanje sila sonke nisizwela amakhosi ekhuluma, aniwezwa ngendaba. Nibezwile abefundisi bekhuluma, nibezwa ngendaba. Sifuna inkululeko ephelele manje. Ningalokothi-ke abantu banikhohlise.